Siyabonga kakhulu. Siphinde sibulise abaphulaphuli emakhaya. Abaphulaphuli emakhaya sikhona apha kwindawo yaModalani. Phansi kwebandla leChristian Assemblies of God. Sizosho njalo sithi ihudlu lethu namhlanje sizone ukudumba labathelelwa ukuze mina nawe sithola amandla sithola insindiso ngoba isibaniso lakhona emnqamlezweni ukuze bonke abantu bathole ukuthethelelwa. Siyabulisa emakhaya senzela uba ngaba awukho ephaskeni kodwa ungene phakathi ngoku senzela uba ube khona phakathi uzive wonwabile uzive usekhaya ngawuvula umsakazi wakho. Silawo indawo uModalani ngaphansi webandla le-National Christian Assemblies of God ngaphansi kobuholi kababudokotela uNdlovu umsunguli webandla. Siyabonga kakhulu. Sothatha ithuba lebandla lonke egameni likaYesu njengoba ngishilo silibuyisele kubaba sekretari ukuze anikeze ubabudokotela asifulele phasika ngokusemthethweni egameni lenkosi. Siyabonga abancwele. Siyabonga kakhulu. President, the Dean, Sir Professor, as we watch our initials so often. Amen. The official opening of the Passover by Sir Professor C.S. Ndlovu. abaningi abangalipholanga. Manje siqala singena enkonzweni ephasika sila National Christian Assembly of God. Ibandla elasungulwa ngo-1985. Esenama branch awu-31. So abanga kuhle iqala lisungulwa. Kwaba nesigigaba eziningi ezavela empilweni. Kodwa ngoba nganginesifungo sokuthi lento Thixo anginike yona ingasuki. Noma izibungu zazikhona kodwa isahle. Bazalwane, akekho umunye umuntu ongaphila ngaphandle kwaThixo. Noma ngabe wenza noma ngabe yini. Even nabodokotela abafundayo uma ngabe uThixo sefikile uyamthatha nje ahamba. So ingawo sithi lesonto lisungulwe 1985. Umthetho wakhona indlela eqhuba ngayo angidirect kodwa liyadirect. Umuntu
owathanda iqale ngisungule ngangekho amaplani ngaleso sikhathi kodwa nganginamaplani ukuthi ifuna nami ngifunde ngifane ezinye izingane ngoba siyayicabanga enye into ngengqondo yethu kanti ohlele kwi-double story ucabanga ngenye indlela ngithi umuntu ohlele kwi-double story uThixo noma ngabe ngabanye abazalwane lesikhuluma ngoThixo lingashona ilanga usukele namhlanje esuku lamaKristu ngisho futhi kakhulu usuku lamaKristu elanombani ngoba wafela noma ubani so-ke namhlanje sivula uPhasika amazwe ayisikhombisa kumanje basikhuluma nje bangawavula abantu ama-radio wawo kwi-stage 93.4 siyabonga mkhungo mnikazi wesiteshi bamfana-ke ungazi kakhulu esasiqala isiteshi lesi kusenzima efuna imbono kumina ukuthi angaqhubeka kanjani so kusho-ke njengamanje-ke singene emazweni asikhombisa bazane sicophelele ngoba into ezobe yenzeka la masolukhiphile samukhiphile nangendlela ozoshumayela ngayo sizolapha abantu abahlezi emakhaya nengasitholanga isikhathi sokuba bayinkonzweni isonto lebazane engahlanganisi lutho alihambisani nemikhuba kodwa isiko liyasebenzisa uyathiwa omunye umuntu nabe ekhuluma kanjani kukhona lento ethiwa isiko kube sebekhona into ethiwa umkhuba isiko yinto enziwa noma ubani nanamhlanje senza isiko ngoba lo muntu wafa kudala kodwa sisaqhuba isiko lamaKristu umkhuba-ke ulo ohlanganisa nokuthi hambe ukwenza zonke izinto mhlawumbe endaweni ethize uthi wafaka isiphandla cha namsanalo ibandla elisindisiwe alinzi lutho njengoba labantwana bela phambi kwenu aqonyo alifakwa ibhloku noma ngabe kodwa bazana isikhona isikhathi bezofundela izincwadi ezikhulumayo nje ngikhuluma ngayo asithandi-ke bazalwane ukungena kakhulu ngoba ngizovula le nkonzo eyephasika kwamazwi ayisikhombisa siyajabula ngoba le-projector ikhona la ezobe yenza yonke into abathanda ukubuka bazobe beyibuka yonke into lapho kwi-projector ezobe yenzeka asingasichithi-ke bazalwane isikhathi asingene enkonzweni nombani bazalwane uzimisele ngiyathemba ukuthi itshe lidingeke namhlanje uma ngabe khona umuntu ongadinganga hayi usengxakini enkulu itshe lidingiwe sizocela-ke siqhubeke-ke baphathi bethu mina bengizovula nje bengashumayeli kodwa bekuyithuba lami namhlanje ukuthi ngishumayele ukuthi yona yaqala kanjani sasu-8 su-8 layikhaya uma wami wazala ingane zu-8 abafana bawu-5 amantombazane awu-3 ngenhlanhla saqhamuka kwifamily uma wami wayikholwa owafika la ekhaya ungakholwa kodwa kwaba uyena ofike afake inkolo angikwazi umzi ofike wazala abafundisi abawu-2 unumber 2 ekuqaleni umfundisi mina ngunumber 2 ekugcineni kakhulunywa ngendaba yenkolo nje ingangithi mkhungo kunezinto eziningi esingazazi kwani ukuhlinza nje mkhungu angisho ukuthi mkhungu kodwa ukuhlinza siyayihlinza into basizoyidla kodwa kukhona singazidlile bazalwane isonto esihamba nalo alisebenzisa amahansi akazifuyi izinja ngiyokutshela ngelinye ilanga ukuthi inja yenzani so-ke asisho ukuthi omunye umuntu bazalwane lonto umuntu uhamba ngento yakholelwa kuyona enkolelo yami yile engikhuluma ngayo bazalwane thina sikhuluma ngokuthi sothi mesixoxa noma sishumayela sithi sodlula komunye umuntu sisuka straight kuThixo into sifuna straight kuThixo akekho umuntu ofuna abe phakathi nendawo kodwa funa sithi mesithandaza siqonde straight kuThixo mina-ke bazalwane ngiyimessenger ngoba vele ngithatha kena athi angidlulisele akusho ukuthi bazalwane la i-National Christian Assembly of God kholwani kumina mina ngithi kuThixo sihambe thina abakholi eholi
uma ngabe sesibona ibandla selikhulu sesithi mina nguThixo bazalwane irongo lonto njengoba sila kwi-national angikhonzwa ngoba nami ngumuntu ofana njengani so kusho ukuthi ngamanye amazwi-ke sithi ibandla esingakholelwa ezintweni eziningi noma senihambile emhlabeni ayikho into yophinde yenziwe koba nje kuphelile nje siyabonga. Jesu waseNazaretha, haleluya. Okhulumayo ngumama Chikjela kwindawo yaseMount Fletcher Eastern Cape egameni likaJesu, haleluya. Eyona nto ebalulekile kakhulu ukuba ndiyazana noNkulunkulu ndisindisiwe, haleluya. Yesu uyayisiza impilo yami ngawo onke amaxesha, haleluya. Ngicela ukubingelela nje obaba bethu egameni likaJesu, haleluya. Ngibingelele obaba bonke ngegama likaJesu, haleluya. Ngibingelele umama egameni likaJesu, haleluya. Omama bonke egameni likaJesu, haleluya. Abantu abatsha uSunday School egameni likaJesu, haleluya. Ngibingelele ibandla likaNkulunkulu egameni likaJesu, haleluya. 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 Ngidliwa njengamazwi apha kuSamzu chapter 1 uverse number 2 akhona, haleluya. Apho ezothi kodwa ukuthokoza kwakhe usezwini likaNkulunkulu, haleluya. Ucabanga ngalo imini nobusuku, haleluya. Alisuki emlonyeni wakhe, haleluya. Bazalwane singena kumazwi asikhombisi egameni likaJesu, haleluya. Siyabingelela abalaleli ekhaya, haleluya. Haleluya. Sizocela nje bazalwane singena kumazwi asikhombisi sicele ukuthi nje siye kwizwi lokuqala elithi endleleni eya eGolgotha by Rev Selane egameni likaJesu. Ngicela i-worship team isize. Uye lo Jesu ndibona manje, ndibona manje besande.
ithuba nasemini. Amen. Bingelele kakhulu useprofessor egameni lenkosi. Amen. Noma mkhulu egameni lenkosi. Amen. Andali kaNkulunkulu lonke egameni lenkosi. Amen. Lo uthethayo ngutata Selane e-Eastern Cape. Hallelujah. Hallelujah. Ngumntana kaNkulunkulu ke bazalwane okubalulekileyo egameni lenkosi. Amen. Bazalwane sisephasikeni, ndiyathanda ukuyisho le ndaba ukuthi sisephasikeni bazalwane. Asibuyise ingqondo zethu nenhliziyo zethu sibheke kuNkulunkulu. Sithathele bazalwane iwudlu. Amen. Hallelujah. Ilona lowo omfuna uJesu. Amen. Uyatholakala bazalwane hayi ngamali. Amen. Ngifuna ungena endleleni eyeGolgotha. Amen. Ukuthi size sibe la kwenzekani. Hallelujah. Bazali bami wakhitheka igazi. Yathanda ukuyisho lento ukuthi kunomuntu impilo yakhe yalahleka, wakhitheka igazi, waphangalala, wafela izoni engenacala. Hallelujah. Wathelelo wanyathela wenziwa imethi engonanga. Hallelujah. Agama lakhe linguJesu. Yathanda ukuthi umlaleli sekhaya azi ukuthi usuku akudlalwanga, kunegazi elachitheka. Hallelujah. Hallelujah. Kunendoda yalahlwa ingenzanga nto, yakhwela fani egama layo linguJesu. Hallelujah. Hallelujah. Indaba iqala kuchapter 8. Amen. Johana incwadi uchapter 8. Amen. Ihambe yopheleliswa lapha kuJohane uchapter 19. Amen. uJesu ngene emakhaleni bazalwane samarayisa lena. La khona engene emakhaleni uJesu esenyuka. Hallelujah. Ezokheshela esiphambanweni. Kodwa uhluphekile, wahluphekela impilo zabantu. Hallelujah. Lapha uchapter 18 phezulu samarayisa indaba yami. Hallelujah. La esekheshela esiphambanweni uqala kumadoda aphethe umthetho emhlabeni. Amen. Hallelujah. Uyathathwa ukumangelelwa kwakhe, uyakhonqa ngabaSaddusi namasoldanti ngoba emfunela umbulala, ambulalela iqiniso. Hallelujah. Afuna konke ehlala isigungu emebhunga, efuna umbulala. Kodwa ayitholakalanga isizathu esiphathekayo nesinethu ukuthi esimakafe. Hallelujah. Baya kuPilate. Mabefika kuPilate bemphethe uJesu, sebembambile. Amen. Esemnikela uJudas Iscariot. Bafika kuPilate, unegunya lokugweba umuntu, amgwebele ufa. Unegunya futhi lokumkhulula umuntu. Hallelujah. Bayifika namadoda amabili kuBarabbas noJesu. Amen. Bathi abantu uthe uyalahlekisa. Bayibuza uPilate ukuthi wenze ububuni abenzile uJesu. Bathi ulahlekisa abantu. Uthi yena uyinkosi yamaJuda. Hallelujah. Uthi uMesiya. Hallelujah. Bathi uthe ngelinye ilanga angakha itempile, angayichitha yakhe ngensuku ezintathu. Hallelujah. Abantu basemhlabeni abamangalela umuntu. Amen. Hallelujah. Mayiphikothe ibheke uPilate le ndaba, embuza uJesu uthi wena ingabe uyinkosi yamaJuda na? Athi uJesu nawe uyasho. Hallelujah. Athi ingaba wena lezinto abasixoxayo kuyazazi na?
Haleluya. Indoda yasezulwini iphendula imnikela impendulo. Ithi eliligunya lomnyama. Haleluya. Lokuthi ungangigweba. Haleluya. Athi okwabo ubukumkani abuphathwanga la kodwa uphethwe ezulwini. Haleluya. Ilaleli indoda enkulu uPilate. Ithi hayi babesithi lo muntu ulahlekisile abantu kusuka eGalile kuze eJerusalema. Amen. Ithi lo muntu waseGalile. Ithi hayi akanimse kuHerode eGalile. Amen. Haleluya. Ayefika uHerode naye athi ukuthi unkumkani. Haleluya. Athelele-ke uHerode athi ukuthi le ndoda ingankumkani. Haleluya. Ayiphikothe kodwa angatholi icala kuyo. Athi iphindisele kuPilate. Haleluya. Ngoba kafumani icala kuyo. Amen. Mayefika uPilate indoda yasezulwini ifike izehlisile. Afika uPilate ayibuze esithi ufuna ukuthola izwi uze ayigwebe ngalo. Amen. Angatholi izwi. Athi mayesithi angifumani icala kulo muntu. Ndikhulula uphina uBarabhasi nabandikhulule uJesu. Bathi abantu sikhululele uBarabhasi. uJesu anqamlezwe. Haleluya. Ngoba sinesikhathi baselwane la ozomangalelwa khona uthi ufake ezinkantolo ubonakha ngenxa yobubi bakamhlaba. Haleluya. Apithathe ahambe nayo uPilate. Athayi uyisana isitsha ngigeza izandla. Haleluya. Ngoba angifumani icala kulo muntu. Haleluya. Athi ngikhululela kuni uma nibone ngaye. Amen. Haleluya. Abantu basemhlabeni abaphethe umthetho, abaphethe ububi, izazimthetho, amasoldati, izazimthetho, abafarisi. Haleluya. Abasadusi bakhuleka bamkhaphela uJesu. Haleluya. Yaqothoza indoda enkulu iwivuka nesibambano ibheka entabeni yamathambo eGolgotha. Haleluya. Iwivuka nesibambano. Haleluya. Kwamanje ndoda ithile uSimoni waseKhureni. Haleluya. Wathoma ngajoyine apha athola isibambano unika neGolgotha. Haleluya. Wasithola isibambano uSimoni siyamsinda ngoba kusone sakhe. Haleluya. Ilona isibambano sakhe bazalwane. Yathanda ukuyisho le ndaba. Amen. Aqhubeka uJesu athi Simoni ukuthi isibambano singabenzima ngiyatheleni sami. Akhuphuka intaba. Haleluya. Bathe bafika entabeni yamathambo eGolgotha. Haleluya. Haleluya. Asithole isibambano uJesu. Haleluya. Haleluya. Wena amandla onke wokuba wayenganwa angayobethelwa kodwa ngoba wayezofeza inkonzo. Haleluya. Haleluya. Elithatha legazi umzimba wonke udole igazi umzimba wonke igazi liphelile emzimbeni. Haleluya. Ethola isikhwehlela ekhwehlelela ngabantu ethola imivimbo. Haleluya. Elithi izwi lakhe ngemizimbo yakhe saphulukiswa. Haleluya. Amen. Wayefika entabeni yamathambo nephethe indaba yami. Wayefika entabeni yamathambo eGolgotha. Haleluya. Lithi izwi lenkosi unezelelo sesibili ezafike zathonywa eGolgotha. uJesu waphakathi nendawo. Haleluya. Ekhona eGolgotha kunamazwi wathanyayo-ke ngaphambi kokuJesu athonywe. Mameza omama oMaria Magdalene noMaria unina bekhala inyembezi. Haleluya. Ngoba wayeseyofeza inkonzo bazalwane. Haleluya. Yabantu uJesu uthi ngikhalele. Haleluya. Ngikhalele. Ntombi saseSamaria, ntombi saseGalile. Ngikhalele.
kaThixo eyofeza inkonzo eGolgotha ngesibindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Efika eGolgotha indoda kaSomandla yakhomba yabe ithwalisa umqhele wameva. Haleluya, obhaliweyo. Haleluya, wathi uNkulunkulu wamaJuda wabekwa phakathi iselelesi esinye singapha. Haleluya, esinye iselelesi sithi ngokudelela ngoba bazalwane abantu bangamdelela uNkulunkulu. Haleluya, sithi manje uJesu indodana kaThixo sisindise. Haleluya, makasisindise. Esinye iselelesi siyadabuka enhlizweni ngoba sibona uNkulunkulu ephakathi kwabantu. Sithi uthetha kanjani? Mawuthetha kanje uthetha kanjani? Haleluya, ngoba lo una engonanga kodwa thina sila ngamaqala ethu egameni lenkosi. Haleluya, haleluya. Ngithanda amazwi aphinyiswa nguJesu esemnyamezweni. Haleluya, athi namhlanje Nkosi yami namhlanje. Haleluya, namhlanje ngoba sithi selelesi sidelela uqolo. Sithi Jesu uzikhumbule masawubuya unathi ibandla lakho. Uthi uJesu namhlanje Nkosi yami ndiyaba nawe eparadesi kaBaba. Haleluya, ngoba uJesu waqolo. Sishumayela uJesu ofela abantu bonke. Sishumayela uJesu ongakhethi ubuso babantu. Haleluya, haleluya. Uthanda bonke abantu uJesu wamabandla. Haleluya, uyabathanda bonke abantu kodwa uthini isono egameni lenkosi. Haleluya, manje bazalwane indlela yeGolgotha siyiphethile. Ngicela ukugijima kwizwi lokuqala. Haleluya, ngicela ukuphuthuma kwizwi lokuqala ndingathi isikhathi egameni lenkosi. Haleluya, kwincwadi kaLuka 23. Haleluya, siphuthume bangcwele. Ngijulise Nkosi othandweni lakho. Ndisuko ithathu chapter 23 verse 34. Hallelujah. Ungayikhona ongalifundela leli lizwi akalifundela. Amen. Ngobuka Luka chapter 23 verse 34. Yeah. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Izwi lenkosi leli bandla lonke lithi amen. Hallelujah. Izwi uJesu oliphimisa emnqamlezweni lokuqala. Inhluphe
uzokhuliswa nokuzokhaselwa kodwa edlula kuyo. Haleluya. Ubheke inkonzo yoxolo. Haleluya. Uthi maselana sibabantwana ebabona abakhapheli bakhe. Haleluya. Nabamangaleli bakhe. Haleluya. Uthi baba. Haleluya. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Ithi abasoldanti nabasadusi babehlukanisana ngempahla yakhe. Haleluya. Esinye isimbatho owayisihleleka. Haleluya. Ekuthatha isithuba kahle sisihle. Amen. Abastawulanga wagcwalisa umbhalo benza amaqashiso. Haleluya. Ukuthi babelana ngemubo zakhe. Haleluya. Sisephasike. Yathanda ukuyisho lento. Mhlawumbe kunomzalwane wamthathisiyo iminyaka. Haleluya. Umbambele into umbambele yona. Kodwa naye inkosi yoxolo uJesu asinikeza yona. Baba. Bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Haleluya. Kusho indoda iphelile emzimbeni. Ikugile umzimba uphele. Imivimbo. Haleluya. Winto yonke oyicabanga kodwa uletha inkonzo yoxolo. Haleluya. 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 Ngoba yilona nawo obuyela kuye akambaleli izolo lakhe kodwa uyamthethelela. Haleluya. Akalikhumbuli izolo lakhe uThixo. Umuntu nomuntu mayibuyela kuThixo uyamthethelela. Amenza isidaba sisha. Umuntu evuma ingoma entsha ethi umthethelela izolo. Inhliziyo yami iyavuya ithi ngcengcembo. Haleluya. Athi abantu bembalela amakhala bizolo ngoba abantu abakhohlwa kodwa uJesu uyakhohlwa izolo lomuntu. Athi ngelamhlanje lephakathi lomuntu inkosi ayisikelela ukushiyana ufunda bezilanga ngokunawo ngaphakathi. Amen. Haleluya. Siyabonga kakhulu Tata uMfundisi ngelizwi lokuqala siphela ngegameni likaJesu. Haleluya. Into enhlupha kakhulu abantu abamfuni uJesu. Haleluya. Kodwa into abayenzayo bakwazi ukuthi bathathe izingubo zakhe behlulalane ngazo. Haleluya. Abantu abamfuni uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa egcineni bayafuna ukuya ezulwini. Haleluya. Ngizocela abazalwane siya ezwini lesibini egameni likaJesu waseNazaretha. Lithi truly I say to you, today you will be with me in paradise. Luke chapter 23 verse 43. Miss Mhlema Khumulo eseza ngaphambili egameni likaJesu iworship team isize. Nkosi yami. Nkosi yami. Nkosi yami. Nkosi yami. Nkosi yami. Nkosi yami.
umholi webandla. Amen. Ubaba udokotela ubaba wesosiphethe egameni likaJesu. Owavuma ngelinye ilanga ukuthi abe isandla sikaNkulunkulu. Amen. Ukuze kutholakale eyami impilo. Ngiyabingelela nabazalwane bonke egameni likaJesu. Ngokukhethekile kakhulu usibingelela abalaleli emakhaya. U-Ugu FM. Amen. Ngithanda ukusho ukuthi wena ohlele ekhaya isho ukuthi le nhlanhla engaka ukuze ngizozwa ukukhuluma kaNkulunkulu. Njengoba ulalele lo msakazo impilo yakho soze yafana. Okhulumayo ngulandelihle wamaphumulo ngisindisiwe ngomntwana kaNkulunkulu. Amen. Yenzela umusa nami ngelinye ilanga. Ngiyathanda nje ukisho iminyaka yami ukuthi ngina 16. Amen. Kodwa uJesu ngamamkela ngina 12 years. Amen. Ukuthi lento yaJesu uyakwazi ukuyithatha uyamkele noma usana 12 years. Amen. Lento yakholwa ayidalelanga ogogo noma omama bomthandazo. Amen. Kodwa zikhona even intombi zomthandazo. Oh hallelujah. Bomthandazo bekhona omama bomthandazo kodwa kanjalo nentombi zomthandazo ikhona odolo layo liguqela kuNkulunkulu liguga kuye. Amen. Ngiyambonga uJesu engamamkela ngelinye ilanga kungasikho ukuhlakanipha kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angimamkelanga sengingenile ezonweni zokujola zokuphuza zokubhema. Amen. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu washeshe wayibambe yami impilo ngoba ungasheshanga wayibamba ngabe konakala. Oh haleluya. Ngabe sikhuluma ukuthi ngineyingane egameni likaJesu ezimhlule ngabe ngiqoma sengangisathandi. Amen. Ngabe sengibizwa even angesiqomanga ngasekhaya. Kodwa ngiyambonga uJesu obafike izwi lakhe wakhuluma phezu kwempilo yami athi izwi lakhe lingumlilo. Oh haleluya. Athi lingumlilo oqothulayo. Izwi likaNkulunkulu mase lifikile kumuntu omusha lifike ligada ukuhamba kwakhe. Lifike ligada ukwenza kwakhe. Ubonakala ungatsholi kanti izwi likaNkulunkulu. Ubonakala ungaphathaphathwa izwi likaNkulunkulu. Ubonakala ungabhema ungaphuzi ingenxa kaJesu engamamkela. Ngoba ngaphandle kaJesu bazalwane singenze lutho. Ungasho ukuthi uyintombi ehamba umhlanga kodwa uzohluleka ukuyiphathela bakumntombi uJesu engekho. Oh haleluya. Noma intombazane eqhatshayo ngokusina ngasekhaya babengayenzi into yentombi bayosina ngingekho. Ngiyacela ukuthi ngangaziwa ukuthi ngiyigagu lakhona. Kodwa ngiyathanda ukumemezela namhlanje ukuthi ngimile ngiyigagu elimamkelile uJesu. Oh haleluya. Ngokuthandaza kwami kufumaneka uKristu Jesu. Nawe osekhaya lalele uyintombazane engamamkela uJesu angazi uthembeni. Ngoba nobathemba umhlanga bagcine sebelalile benemantombi eney'ngane. Kodwa ukhona uJesu okwazi ukubapha isimilo. Ahamba umzala engakhathazekile ngawe. Ngiyacela uJesu wami ngiyamamkela. Ngicela sihambe siyazungela uNkulunkulu. Lesibili ngokaLuka chapter 23 verse 34. Lithi uJesu esesiphambanweni. Amen. Ngiyacela sisibuke sifundele egameni likaJesu. uLuka 23 verse 43. Amen. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Ngiyacela sisibuke siqalele ku verse 42. Amen. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Amen.
Bazalwane la sithola uJesu esesiphambanweni. Njengoba uselanishile ezwini lokuqala, simthola uJesu esesiphambanweni elengiswe nezelelesi ezimbili. Amen. Esinye siyambuza ukuthi ngoba wena kuthi uyinkosi yamaJuda, manje awuzisindisi ngami. Amen. Kodwa sithi selesi sesibili thina sihleli la sibetheliwe esiphambanweni ingenxa yezono zethu noma ingenxa yobubi esibenzile. Amen. Kodwa lo phakathi kwethu akenzanga lutho akanaqala. Amen. Sizwakaliselele sesibili lapha kuchapter 42 lithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Amen. Yasibheka lesiselelesi sadela konke. Amen. Bazalwane sanganawo wakhulunya emaceleni kodwa zezwa noma yabona ukweduka kwaso. Amen. Ngoba izwi elihamba endleleni likhombisa ukweduka kwakho. Amen. Noma ngathi ubaba uthi uyazazi wena ukuthi uyindoda yomzulu. Amen. uJesu umthandi kodwa uJesu mayefika izwi kaNkulunkulu lifike likhombisa ukweduka kwakho. Noma insizwa uhamba uthi uphethe sonke isitayela uzudephise ngisho ibhlukwe kodwa izwi likaNkulunkulu ilana lifike likhombisa ukweduka kwakho. Noma umama uhamba uneshente unomakhwapheni uJesu kodwa uyafika afika ukukhombisa ukweduka kwakho. Noma intombazane ubone kukuhle athi ohlabelele kwakukuhle kudekiwe kodwa ngayikhethela uNkulunkulu wami. Noma uyibona intombazane idlisile uthengela ama-street wise too kodwa once lafika izwi likaNkulunkulu uJesu angumayekisa ufika kuyekise konke. Akukhombisa ukweduka kwakho. Lesiselele sisibona ukweduka kwaso sizoyikhalela phambi kwaNkulunkulu sisasesiphambanweni sithi Jesu uzongikhumbule nxa ufika embusweni wakho ezulu. Amen. Bazalwane ungazi uma ushona uyolichithela phingu naphakade lakho noma wazi ukuthi uma ushona uyohlangana nabakini. Lithi izwi likaNkulunkulu asebashona abanalo isabelo ngane kwethuna abangane kwethuna abazi ukuthi kwenzakalani nganene kwethuna. Abasike bona themba inyembeza kini ukuthi uzoyixoshaphi ngoba lithi izwi likaNkulunkulu azikho azazi nokuthi kwenzakalani kwena. Kodwa uJesu wafika bazalwane wafike wazoba umhlatshelo kuthina wafike wadatshulwa lagobhoza igazi lakhe namhlanje lisasemanzi ukuthethelela zakhe izona. uJesu ngimthanda ngento eyodwa ngoba wathi ngiqinisile. Bazalwane lithe lesingisi ashoni. Amen. Ngiqinisile ngithi namhlanje ngizakuba nawe paradise. Namhlanje nawe ungaba lesiselelesi esakhala uNkulunkulu sathi uNkulunkulu ngaphandle kwakho ngiyahluleka. Kudingeka abantu abazothi ngiphakamisela amehlo entabeni lapho usizo lami livela kuJehova awenzile izulu nomhlaba athi angavumi ukubunyana mishelele. uJesu masumamkelile akavumi ukubunyana lakhe eshelele. Amen. Bazalwane uthi uJesu ngiqinisile namuhla akasho ukuthi kusasa. Amen. Bazalwane kodwa uthi namhlanje uzongamkela nawe uzokwamkela ngezandla zakhe ezimhlophe uzothi buya mntwana olahlekileyo. Ngoba uJesu isimito reason yokuthi afike ukuthi azothola mina odukile. Ngoba njengoba ungenayo uJesu usahamba njengomuntu oxanxathayo ongenayo i-direction. Kodwa uJesu uzolanda wena ohamba unhlanhlatha endleleni ukuthi kahle kahle ikini noma amasiko kini aphume kuJesu Kristu. Phela kahle kahle bakini o-Abraham. Amen. Ngoba uJesu uthe Abraham msakwathi ubaba wezizwe ey'ningi. Manje-ke uyena yena umuntu wakini u-Abraham. U-Abraham wayemamkelile uJesu futhi eyenza intando kaNkulunkulu.